Umndeni kaMsizi Nkosi uthi usale ushaqekile ngemuva kokuzwa izindaba ezibhlungu zokwedlula emhlabeni kukaNkosi. I-truck yangena kubona and i-truck ishaye kulecala yena abehleli ngakhona. Unfortunately, uMsizi did not make it. Was here and he passed away instantly on the scene. Abake basebenza naye bawuvala umlomo ngomsebenzi kaMsizi obengomunye wabantu abakhaliphile eshaya nento ecokeme emsebenzini wakhe. Ngafunda likhulu kuyena mina ngakufanele ukuthi ngisamusha egamini kakhulukazi futhi na ku drive time radio and ukusebenza nomuntu owayiphusha kangaka i-envelope engafuna ukuthi senze i-radio nje ordinary kodwa wayifuna sihlezi ukuthi kube naleyo aha moment each and every single time kube khona umuntu umlaleli simshiye ngomcabango ukuthi acabange lokho asimshiye ngomcabango ukuthi ayibuke into noma ngabe izimo ngoba ngabe iziphi ayibuke ngelinye iso. Ungomunye wabantu ongasho ukuthi behlakaniphile ungomunye woproducer abahlakaniphile kakhulu engekasebenza nabo umuntu obengasabi uqhamuka nezinto ezintsha ethinta ama subjects nama topics abantu abaningi abebengadlaleli kuona senza ama interviews abantu abaningi abekwazi ukwacabanga so ngiyibonile nje career yakhe ngabe ku television ku radio ihamba ngendlela emangalisayo elesibonele esikhulu kubantu abaningi ezikake wabathinta ngempilo yakhe. Bekuyindoda eneqiniso uMsizi ebengasabi ukukutshela ebengashuka coat ebekutshela noma into ngabe kuthiwa ibhlungu kanjani kodwa kumele uyazi and it's nothing personal hayi ukuthi ngobe kuzonda kodwa uthi lungisa mawukuthi bekuyinto akade ebona ukuthi uyaphambuka kuyona. UMsizi Edgar Nkosi wafika emsakazweni uKhosi ngo2012 ezoba ngumdidiyeli ohlelweni Afternoon Drive olwalwethulwa nguSiphombatha usiqemeza wasebenza ke kulolu hlelo noKhathide Ngobe kanye noSelby noSbo Fokol kanti ngo2016 wabe seyohlelweni i12 to 3 olwalushayelwa ngumroza. Uchazwe njengomuntu obenekhono elimangalisayo lokuhlanganisa imicabango agcine eyenza into ephilayo nento ethandwa abantu. Wabhala incwadi ethi I'm a different mess than yesterday kanti ushiya ngemuva izingane ezinhlanu. Lala Nkosi lala uphumule. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli.